Kamzala wakho. Umzala wami muphi yena? Muphi yena umzala wami? Lo mfana wayevakasha kini. Oh, kanti wena unjani Bex? Khambani lapho Bex. Ungangibizi ngoPex. Hayi bo kwenzakalani wePex? Ivoice yakho nje kwasase kube yechwane nje kwenzakalani lapho Pex? Ye? Yini inkinga? Hayi khohlwa wena mzala ivoice yami. Phela mzala ngizwa kuthiwa usesibhedlela. Yebo mzala. Iqiniso lelo ngashawa ngetshe nje ngayibona sengidindilizile kumhlophe nje and futhi uJesu ngambona kwayena nje egqoke into emhlophe. UJesu nje wangixosha ngemvubu. Hawu. Wabona uJesu? Inamanga lenja. Tshela wena ngiyakutshela mzala. Ngiyakutshela. Kwenze njani ngawo? Mzala yini ngawo? Hayi ncese masemiji mzala. Manje awazi ukuthi uba wakuvuruvayo. Hey, ngabona ngento eyisidudla nje mina ihamba ibhaduzela nje. Kodwa kwakumhlophe ngingazi ukuthi uba and futhi ngizombophisa ngamthola loyo muntu. Ngizombophisa serious uma ngibuya nje esibhedlela. Ngizoya emaphoyiseni. Ngiyakutshela and futhi khona engimsolayo. Ngisola ukuthi usabisa loyo muntu. Ngizomyisa emaphoyiseni. Hayi akusimini. Hayi. Mzala sizombamba uChaps. Sure. Ah. Ngidinga intambo. Ngiyokhametha ususwayitha. Ngisaboshwe. Ngasemithwe. Yenza kanjani into enje? Shit. Ngidinga isihlahla. Yebo lolwa, udushaba kanje. Sinesibindi wena sokudusha mina. Hawu phela bengeke ngibuke ngilimaze khukha. Yebo wena lwa, enza ukubhonya wena ntombazane. Ngikushaya wena lwa, yezwa. Noma ungangishaya kunendaba. Vele kade waqala ukungichukuluza. Angazi ukuthi yini inkinga yakho. Noma mhlawumbe ingoma yakuxoxa. Kodwa vele na bethu lwa ngiqubhelana. Umjito right. Hayi kodwa yini ngizonda. Okay. Inkinga yakho awu-understand. Angakabi ready for umathandana. Iningi kabi izinto ekusamele ngizenze empilweni. I still have a lot to do. Like, buka la crook. Mina ngisafuna ukwenza umama proud. So izinto zamathandana ayi uzokugcina seqile. Awukahle mfethu, yabona ukuthi ngigcwele ngakho. Ngikufuni phela, congiyeka, congiyeka. Masemithi dog. Awufika nje usushaya abantu. Awu dog. Ah, we. I know dog. Ngiqondisa igwegwe nje. Kuyeyisa lokho kumngane wakho. Umtshele ukuthi amantombazane ayahlonishwa. Angiyakuzwa dog. Sewubani wakulimaza? Sazi. Yabo njengoba sengibuyile lesibhedleni ngizomosha. Yabo usabza ngambona. Ngibamba ngiwahlafaza amasende akhe. Uphi vele? Awuthi ngifunde phela nami Sipho. Imaveti zilubhek ngiqale ngiqede le chapter ngizokunika incwadi. Okay, qeda. Wena Sipho uyamfuna uLanga? Hayibo. Zulubhek uthini manje kumina? Ngithi uyamfuna yini wena uLanga? Cha, ngimfuni mina uLanga. Yini futhi yenza ukuthi uyixake ngokuthi ubuze lo mbuzo? Hayi, bengiyibuzela nje. Okay. So, ububhuti wakho lo othanda ukufunda iBhayibheli? Hayi akekho usavakashile. So, why ungavakashanga wena? Hayi imina engafunanga and please stop asking me questions because I'm trying to read. Wangihlaza abantu bebuka nenhliziyo isiyamuka abayithatha kabanemula akakhona ukubuyela emuva. Lwa, bengawutholi sengithanda kuwe. We anginamali yazi. Ukuthi why ungenamali uyintombazane? Understand. Kodwa ubhizi ufuna ukwenziwa amadoda akho amafanta tontoni. Hayi bo Zulubhek. Hawu Zulubheka mfethu. Hayi nxasa usungaze ubihlike. Ey lo ngamnaki lo uyagula vele. Kodwa right ke mfethu. Ya ngi-right mfethu. Akaze umbone uma semisha. Yazi ngifuna ukumbonga ungisevile izolo. Uma semisha usesibhedlela nje. Hayi sebuyile. Ha! Yes! Yabuya isupplier yami! Eyi nja yami, engiyakutshela ngishiya phansi sami ngoba sekubad manje ayi. Eyi nja yami, as long ungeke uyisole nje. Eyi, ngicele ngayi zakho. Inkinga yakho ukuthi ubeka mina phambili. Lokho angikuthandi mina inkinga. Hayi ngiyezwa izandla. Ya. Isibuyile iking yamasemiji. Hawu, ubuye ndoda yamadoda. Imaho, wafika usudiniwe nje. Wena ngikweleta. Ayikhale yami nawe manje. Manje. Angeke Masemethi angifuni ukulwa nawe. Angeke angifuni ukulwa nawe. Hayi, Lapho uphethe nokuthi ngifundisa. awusekho. Angifuni, angifuni, angeke Awufuni? angifuni. Awufuni.